ngithinte bafana uyobe qondimpi uyobe qathisa igod uyobe ngithinte mfana uyobe qondimpi uyobe qathisa igod uyobe qathisa igod. Leyo nto leyo ngangikhuluma ngami sengibona ukuthi ukuxolisa kusangifanele mina. Yeah. Umuntu wathi ufuna uzongihlisela intimbi uyobona wabona usawo. Ona manje ngakuzwa uyibala kodwa ikuzi lapha lamadoda hayi akuzwa uyibala kuleyo ngoma uyibala ikuzi madoda focus bhaka ngakuzwa usho ukuthi hayi bake bakuthinta qawe zayisekhona qawe kwakusekhona qawe phale leya ngoma leyana qawe ngoba phela awade ubuye ezibele ezima kale ya. Kumbe ubani umfowasi bhaka uthibela oh akuzwa umbala kuloko